Kodwa leli bandla lekho lokwazi nokuqonda ngaphandle kwaShembe. Amen. Hayi mina le ndaba kaNkulunkulu ngayikandi kumina ukuthi uShembe uNkulunkulu. Isabeli ngazi ukuthi uShembe uNkulunkulu. Amen. Oti wala usilothatha ngoba yazi uShembe uNkulunkulu. Angazi ukuthi thina ke bantu siphisa ngaliphi ukuthi uShembe uNkulunkulu. Macala. Angifundele u50 Ntombela emthandazweni weSabatha ehlelwe wena uShembe uNkulunkulu. uNkulunkulu. Noma niphuma emazweni onke aphansi kwezulu nilethe iminikelo yenu ngenjabulo kuJehova emzini wasePhakameni. Amen. Imali Ntombela. Imuphi uNkulunkulu owabonakala emzini wasePhakameni? Ngaphandle komkhulilanga. Imuphi uNkulunkulu owabonakala nowayemukela iminikelo oyimuphi uNkulunkulu? Akusho mina ngathi mina ngizalwa uNkulunkulu ngisho into eyikabalela ikama khona uNazaretha. Amen. Amen. Manje ke ngitsheli uthatha leli bandla lakithi bese udlalisa namanye leli bandla lizimele. Amen. Ibandla ngaba silifundi iBhayibheli senzela abantu abathi sesentweni thina abonkulu wayibhala wayaphelela nje lencwadi ethi isabelelo. Amen. Awuphelele la. Ufunda ukuthi iBhayibheli sisenzela abantu. Leli ngencwadi lengithathe yabhalwa ubaba omkhulu nomkhulilanga. iBhayibheli asilanda bhalwa ubaba. Sisenzela nje ufunda iBhayibheli. Senzela abasivakashele. Kodwa Ntombela ngifundele la. Isabelelo 84. Yamavesi. Verse 1 umfunde okwayisabelile. Isabelelo 84. Yinhle kangaka INkosi yethu. Muhle kangaka usimakade. Muhle kangaka usimakade. Kanti inhle kangaka iNkosi yamaNazaretha. Akukhulume uNkulunkulu engabonwa. Kuthiwa muhle kangaka usimakade. Simakade uNkulunkulu kanti inhle kangaka iNkosi yamaNazaretha. iNkosi yamaNazaretha imina. Ntombela ubesiya kuverse 3. Kanti muhle kangaka uNkulunkulu wethu
kanti muhle kangaka uNkulunkulu wethu muhle nanxa esukuma muhle lanxa esukuma nike limbona uNkulunkulu esukuma nike limbona uNkulunkulu esukuma hayibo noma nike libona uNyazi esukuma la ngoba umuntu le ndawo ube sebheka le ndawo esiba isitha kuyena akale ngibheka le ndawo mana zathi ushende ukhuluma ushende amaxhexhu wena mfana ogijima nyawo zembizo yena uyocela ushembe ngicela noma ngihlubuka kodwa ke ukhumbule emzini ogcina ngilazi ukuthi igama lakho uhloniphe ngoba abaningi bahlubukana baningi abantu abahlubukana maye sehlubukile umuntu la ube selwa naleli bandla phela ke uziningi izinto zami engingaqabani nazo kodwa zona ngixabene nami icala lami linye ukuthi inqola engihamba ngayo iyagijima iyahamba ayijahwa into emile ijahwa lihambayo mina angaze ngiyabona mina angaze ngesinye isikhathi ngizazi ngila phambili Kaya ngoba ngangizalwe ngivele ngizona phambili nayo ngeke phambili ngeke ngalothu umuntu ukufuna yabona usumayela ekhanda abantu ungafaka abantu emseleni wahamba mazashona ekwalasha mina uyabona mina ngimanatha inhlamba kodwa leyo ngiyayazi inamathela inhlamba amen kodwa ngicafuna ukuthi indoda indala bese mayisisuthi ikwelete zibona angimazi lo baba akangazi kodwa ngendlela sengijwayele ngayo bathi siyazana into embike kinina amaNazaretha ngoba lento esikhuluma la akekho yena la kodwa zothola useyazi maNazaretha umsana kwabaqobi Aben khona lokuqiniso ngaphingo emhlophe ekholiwe ingafaki lapho ayikholiwe usesoke nabaze sona zoxoshela wena awuzizothola ukuphila yabona nje uyeza uJanuary Nyama ngisiwe ngasho ukuthi wezani mina ningaya mpanza ningaya kumfethu uvukile ningaya kaMpinda ningaya kusizwe kodwa ukuza wena kumina yinini ningikhatshela ukuza mina khona-ke uzangitshela umuntu uthi yena uyasebenza mina ngangizange ngisebenzele mina
mina angidalele ukuthi ngime phambi kwenu hayi ukuthi ngiyosebenza akufundele ufike uqeda ufundela ufundelwa into Amen. abafundisa abazali benu njengoba nina hlayisile seyintsha anifundeli ukuphatha leli bandla kodwa nifundela ukuphatha imizoyihlo. Amen. Oh, great. Amen. Somunye umuntu wayethiza kumina sengiyilungile esitabeni kade sebenza kahle lo muntu sebenza kahulumeni sepensionile useyiqedile imali seza kumina uphethe ijazi ekunike wafu ngalayingo yafu ngalalungu uthi manje ucela ngibusele ijazi lakho ufuna ukuthandazela abantu. Sengithi mina yena uyazi wena unoshayisa ngabani okushaya abantu bathandazela ingasebenza ufuna ukubathandazela lapho ngaphansi la uNkulunkulu bazosebenza siqale ibhizinisi elisha abantu bathandazela abantu okushaya abantu wahamba nitshaza kaphila ngawabuya ngoba phela uma wayenesithiyo sokuthandazela bayafanele abathandazela abantu engakapenishini bona bathi nesithiyo benze njalo-ke osemathuba. Kanti leli bandla-ke uyazi thina bakwaShembe ungcono mhlawumbe wethu ngoba wethu njengathi ngibala abafowethu nobaba kwaprofitha ukuthi yofika isikhathi la wovela khona abaShembe abaningi nami ngikubunyaka abaShembe abaningi kodwa kwasekuba khona-ke impendulo yokuthi okuyena yena obonakala ngokulandela amakhosi. Kabanye kanti futhi bayasha abanyazi baleli bandla bathi kuyofa Shembe kuhlale Shembe kufe Shembe kuhlale abazi maseqhubuzisa ukuthi kusebenza njani. Ibandla bakithi lapho uvela saprofetho bathi wakufika isikhathi kovela khona Shembe abaningi saprofetho nje angazi-ke labasebaqhamuka ama-offside ukuthi kwenze njani. Mayengcolobe noma ugqama offside-ke ungali nami ngoba mina ngitsheni wena. I-original ngongempela ungangilibazisi
okubusayo ukuthi bonke abantu abakhona ke la nabazivakashele abenze ney'nsizi ney'nhlupheko ey'hlukahlukene engathi babephuma la bafuna sebeyibona indlela empumelelweni. Angahleli maNazaretha mayithi uShembe uLwezulu lakhe ngisengichaza ukuthini manje uShembe njengoba enezulu lakhe ubani yena ngempela uNkulunkulu onezulu ubani uNkulunkulu kodwa mina mangithi uNkulunkulu kukhona ethiwa yini labantu laba abazi ukuhlenza izinto bathi ayikho le ngishoyo kodwa mina ngizophinda ngiyithile ukuthi uShembe uNkulunkulu. Uzibone ukuthi uShembe uNkulunkulu kwesinye isikhathi kwathi sebenakele emhlabeni ulwandle lingena ethini lapha selibadla belungu babe khona ababhishophi babe khona abefundisi bey'nkonzo baya lapho elwandle bayothandaza bethandazela ukuthi manje bacela uNkulunkulu aluhlehlise ulwandle wena uselidla-ke nabelungu namabhilidi laphaya kwase kuvela umvelayo ayikho indawo engenalo iNazaretha wasethi yini indaba ningayi kulo baba okuthiwa ulapho ePhakameni ukuyazenza iy'manga ney'mangaliso base beya-ke ePhakameni bafica ababamkhulu base befika ukuthi ababelungu ukuthi cha nayo inkinga ku kanjenani selingena phakathi seludla bonke abantu siyacela-ke Shembe ukuthi uzusisiza basethi hambani ngizolifica uJesu wahamba phezu kolwandle kodwa uShembe akazange ahambe uhamba kulona kuma nalo kodwa lihlehla ahlehla amanzi selisefikile khona ahlehla amanzi amlalela isulwandle luyi laphaya lala beke bonke ihlehla sibeke ngala singobaba sokuthi ubanike lo muntu uNkulunkulu ukuthi umbhishophi uNkulunkulu cha uNkulunkulu akekho umuntu owahlekisa ulwandle wabamkhulu kuphela naphesheya akazehlekisa umuntu ulwandle wabamkhulu kuphela nje ubhombe lo wazi ukuhlekisa ulwandle lasethi ungasafuni lutho basekhuluma nalo lamlalela lamuzolahletha la eyathi alime khona thina siyahluleka ukukholwa sibambele into kahle lokuse siyenza yethu Inkosi yakho injalo indaba uhlaleleni
indlela bathi bathi banengilosi ukuthi udlaleli thina sithi udlaleli sizayo uthi sona lo isikhubo sethu ungasithi ukuhlakanipha kuyaphela uhlanga uyayazi yonke le mkhuba yokwenziwa abantu wena uthi le nto yile kanti le nto yile Nkosi yami. uyazi mina nginecala engingalazi ukuthi umuntu avela ngibeke engangazi angone futhi bese ngizonda sendo tenga nama ngiyazi engikhombe nje ngihlangana naye kodwa mina ngiyitshela ukuthi hayi ungasabi basebancane benginabo kusezinqwaba kukhona isikhathi yabona lezi ngane zakithi ey'phuzayo hayi ngoba iphuza ngoba ziyaqalekiswa cha iqalekiswanga hayi ngoba idemokwa ukuthi iqalekisiwe ayiqalekiswanga mina ngeke ngiyishintshe into engiyishintshile yinye ngishintshe umNazaretha ingubo yabashumayeli ngoba besingababonakala abashumayeli abanye abantu beberobha abantu bethi bebiza abashumayeli ngase ngithi ayibe nophawu iyona into engiyishintshile leyo amen umkhulila uthi njengoba lezi ngane zami ziphuza utshwala hayi ngoba ziphuza ngoba zikuthanda nina amanazareta manifika kumina nicela kuye kutshwala ngithatha utshwala ngokunikele iy'ngane zami ngoba ngiyazi le iy'ngane zami bayihambe emhlabeni zinendawo ezulwini ngiyithathe mina ngiyiphosele iy'ngane zami bese uphumelela wena zona le y'ngane ngiyazazi mina ukuthi zinendawo ezulwini izulu lawo lezi ngane amen ningayibizile ngamagama amayiphuza niyibiza ney'dakwa kuzona ney'dakwa lezi eqinisweni iwona amakhosana lawo Amen. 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 amen ningavumi maNazaretha ake ngisho lokhu wena ngikuthiwa wena semzimba wasuma utiwoloshe ehlathini waqhokela phezu kwetshe ebona ugombela wasekhuluma umuntu oloshe wathi impilo zethu zimavalabala ngabe siyakholwa ngoba simbonile uThixo yini uThixo akusiwo uNkulunkulu uThixo uNkulunkulu ibi ngazibona imfakabili nikhona niphila ngihlule ukubona into eyobhala nje iyiphikisa yabona kuthi mawusumule ibandla kule sihlabelo sikaShembe ubona usenalo ugcobo kaShembe kuyifunela kwakho ungalwi nathula ngathi ngifa lakithi ngithanda nifa bathini ukhuluma ukuhamba Shembe sihlale Shembe kwamele Shembe kuhlale Shembe kelo nifa lelo nathi ifa lethu isabelo lona emazulwini amen Shembe usungaphansi kwezulwini amen amen ukuthi ngiphatheka kabi nje ukuthi umuntu yena uthi wafunda
kodwa bengafundeli mina angadlali ngami ngilona ichoice mina futhi mina ngisukeli muntu uyabona uma uyikholwa ngeke ungitshele ukuthi uyikholwa wena usazonda omunye umuntu amazi angazi phela mina umuntu engizondayo yabona uvukile maphethe inkosi akalifake nami igama uma kuphinda mayiphethe inkonzo akalifake nami igama usizo mayiphethe inkonzo akalifake nami igama uma sinegazi likaShembe thina sabantu hawo Amen. sakho ususumela ngami engabe usumela ngoJesu usumayela ngami nje uyangisaba ngoba into eshunyelwa ngalo eJohane uthi nami ngithatha ngibeka phezulu njengoJohane yakushumayela phela ngento ongayisabi nami angizenzanga Yawo Nkosi yami. ngabona sekunje ngathuma ngahlala uShembe kusuke uShembe ngezinto ezibonakalayo uyabona nje ngifike la baningi asebefikile bezobonga athi umuntu wafika kulo mhlangano wethu edlule wacela into ethize namhlanje uzobonga khona nje khona ufike la ney'thole eziwu-4 wathi uzobonga wafika kumina wacela kulo mhlanganiso sila wacela ukuthi umsebenzi wakhe uphumelele uthi uyabona umsebenzi wakhe uyahamba akusona mina isithixo uNkulunkulu ngempela ukuze ubone ukuthi ngiyile into engiyona jabathe ngigcwele kanje la mangase ngiphume ngiye edolobheni eMelo ngathi ibeke isihlalo sami abantu abangaphezulu kuthiwa njengoba sebekhona phambi kwami ngiyacela-ke maNazaretha kani mtshele lo mnumzane Tayibu akayeke lento ayenzayo akulula ukwenza into kaShembe ungeyena wakaShembe uthi umkhulilanga elinye ilanga sebefikile esanokuhlala isihlalo sebefikile oGalajana bathi hayi ubaba wakho asazi noma mhlawumbe usazokwenza njengoba kade senza nobaba wakho siyabuza umkhulu uthi yini akaniyenza nobaba bathi ngisibala naye umnikelo uthi umkhulu benibala naye umnikelo uyakwazi noyibalela bathi cha besibala naye umnikelo uthi umkhulu cha angizuyibala iminikelo nani mina okuphela manje ngihluleka ukukholwa laleli bandla likababa mkhulu hambani ovula amabandla yino ma ucabanga igama ozolibiza ngalo ulibiza ngegama lenkosikazi wakho uthembekile
Makurozi ubiza marozi. Ngiyaya umuntu engaphumula kuNazaretha uthi akaphumulani. Ngoba igama leNazaretha igama labantu. Kanti khona into eyathi dala uthi umfundise bethi uthi ngesikhathi samkhulilanga babizane nomkhulu inyanga yezulu bahlale bonke uthi uma bediscussa ngento ey'thize babebona sekusondela into eyisintana mhlawumbe nabefundisa abanye bese beyashintsha ulimi bakhuluma isingisi babe bakhuluma isingisi bengabe besezwa lapho befundisa ibandla baze bayiqede into abayikhulumayo. Manje uhambe isikhathi wasekuhlala umkhulu inyanga yezulu seyibachazela abefundisa abekhona lesi sikhathi yathi yona umphethu wembenge ngoba befundisiwe abantu ukhuluma isingisi yabona uma ikhuluma isingisi bazoyizwa uqondile yathi mina ngingumphethu wembenge yonakala indaba begijima behlangana bethi ningizwile uthena ngizokembele ukusho ukuthi-ke bayihamba sesiye enkokana sibe usavene siyongena egumbini kuyokufa sekuphuma yedwa yena uloliwe cha engasho njalo naso unokufunda ulimi lasezulwini wathi yena-ke wayegcotshiwe osesele emhlabeni useyabona into ezinjani makuqhubekeka abaningi abefundisi bayahlukana nesikhathi bayaphela umoya kanti ushembe mayikhuluma fanele umazi ushembe njengoba nje uqonda ukuthi uma usukuthatha lo wona ukuhlanekezela abaningi abefundisi bayahluka lapho basebenza nje kubaba uthingo beyihudula inqobe yofundisa yahluka webefundisi nisekona niyathandana nje cha sengibuza nina esihamba nani niyathandana nje webefundisi angifunda ukubuza kathathu kuqhubeka kakade webefundise ndaba niyathandana nje hayi uma iqiniso niyathandana ngicabanga ukuthi egumbini kwakuphuma bangaki ngoba bengasibani kwayibona la bengena egumbini Hey, kusemkhulunda. hayi inkosi inibusise manje nisathandana befundisi amen ngiyathanda mina nithandane nisekhona enkozini izwile lapha empumalanga ukuthi silikhumbule sihamba namaNazaretha asebuhleni wafika ushambe ezweni lenu ujabula yakho into ekhona phansi komthunzi welanga ufika nazo zonke izinto ushambe ufika nemvula ukuthi ufika izwe lomisile esefika nemvula kujabula isihlahla kujabula inkomo kujabula umuntu ngoba ushambe ungumthokozisi ushambe ungumphilisi wayiphilisa into ezisemhlabeni ufika nophila futhi ushambe ubaqaqela iy'nkinga abantu emhlabeni abanazo ngofikile nje basazoyibika nje iy'nsizi zabo ney'nkinga zabo bese ushambe bapha lokho abapha khona baphinde emakhaya sebethokozile angazi-ke ngoba umhlaba ufuna ushembe abaphakathi la esontweni bafuna ukuthumela ngaphandle Nkosi yami. angazi baxoshwa yini abaxoshwa ukungcwele yini so masina sikuphelele
Uyanda baba uNkulunkulu isikhathi sisekhona. Ngaphandle kwale. Ngifundela umfundisi Petro Kala 2. Yanilema bafowethu Petro Kala 2 verse 1 ya 4 yanilema ngakho lahlani ububi bonke ngakho lahlane ububi bonke nobuqili ubuqili bonke nokuzenzisa nokuzenzisa nomhawu
nokuhleka konke njengezingane ezisanda kuzalwa njengezingane ezisanda kuzalwa langazelana ubisi olugumoya olungenakubonakala langazelelane ubisi olungokomoya ongena konakala kuze nikhule ngalo ukuze kube ngokusindiswa kuze nikhule ngalo kube nokusindiswa uma seninambithile nezwa ukuthi inkosi inene uma seninambithile nezwa ukuthi inkosi inene sondelani kuyo itshe eliphileyo elinqatshwe ngabantu kepha kuNkulunkulu likhethekile liyigugu. Ngiyabonga abagcwenza. Kepha uNkulunkulu likhethekile liyigugu. Angabe washo ngendlela ongabonanga ngayo. Uzokhetha inkosi. Mhlawumbe sokuthethelela. Ungabe ukhuluma ngathi into endisa. Ngoba inkonzo usuke ushumayeza abantu wakha abantu. Isikhathi sokuthi ukhuluma ngomunye umuntu ongamazi. Uyilimaza wena umphefumulo. Nazaretha, ngena njengoba ngiyilandi la. Ngiyacela. Izina yiyo lentolo lomkhulu. Amen. Bathini kahle. Amen. Ifalile lokuphila. Amen. Oy ngcwele. Amen. Umkhulu uyilanga wayethi ningamgcubi uShembe. Ngoba manje geza uyosuka uShembe. Anomphuza ni ayengena phakathi ezibilini zethu ezingozini. Izenhlale njalo noShembe. Labantu abahlubukayo bayamgcoba uShembe, mase bengeza bese yasuka uShembe bese beyahlumuka. Kanti kwabampuza ngena phakathi ezibilini zethu abayazi uShembe yini. Shembe akaphikiswa. Mawuphikisa uShembe usuhlukile. Ngoba uShembe ayikhuluma inkohliso yokuqala nje. Oy ngcwele. Ayifana uyahlubuka ngelanga elithize. Usuke ngakhuluma iphutha. Kaleyo langa uhlubuka ngempela. Mina ngikhulela ekhaya khona amadoda abaningi ngosengohlwe isibungu sale ndoda. Ntshontsha isibindi. Olive yatshontsha noma isibindi isibindi. Wathi uyabuza umkhulu wathi isibindi sale nkomo siphi wathi ibingenaso isibindi. Hawu inkomo njalo ibingenaso isibindi. Wasemshiya kanjalo uShembe banayo indaba yokunaka into engacacile. Wasethi uyabona ukuthi isibindi sami. Uhlafuna unomphele uyoze ahambe emhlabeni. Ngempela ngificile leyo nto ihlafuna mina. Sahlala nobaba ngale eParliament. Ezivakashela eParliament ngale. Ekhaya. Ngifike leyo ndoda ngoba ihlala la eParliament. Ethi mase sihlafuna bese iququda bese iyathimsela. Esethi baba wayehlekisa ubaba wami. Kade wemduduza. La ndoda iququda kuba lapho wakho uyaxola lento. Ngoba uyaququda ziyafela. Waqalekisa uShembe ayikhuluma inkohliso. Yabona manje uzohlubwa nje uShembe ogijima uyocela ngo5 rand ukuthi uShembe.
noma ngishubulekeze kodwa ngingalahleki kuwena. Amen. Ngoba mina ngiyazi bakila ingxenye yami ayikho la. Bayasinda abanye ngamlila besinda khona. Amen. Oh, ingcwele. Amen. Wena la emhlabeni. Ngoba mina nginayo indawo le kwelizayo. Mina ngobe sebenze njani ngawe? Ngokuthi uShembe ukubheke ukuthi awenzanga lutho yini akhona okuncane wawenza uhle makuthola ukuthi awukho wakwenza okuhle ukudelela emhlabeni bese uyayibona indlela yakho. Yena khona kunemfana ayike iswana ikoleni la kwakhona ngakithi lenganda sekufika umuntu oqhotsayo umunye umfana kwefunda isikole bobabili uthi hayi mina inkosi yenu yandiza isho babamkhulu uhleko bahleka abangani bakhe la awu uShembe wandiza undizaphi uyakhomba la ndiza khona bahamba isikhathi ingaba umthu uShembe abantu abami ngoba ayikho inqaba yiyo le phela uhamba ufuna imithi ungasindi uzosindela ekhaya. Inkosi yakhe yandiza usesentweni useyambona lo mfana naye lumgabhile usizi useyasho ukuthi wena usula uthi lo munye uyahleba lo munye lo wathi uShembe wandiza uthi awumphothi kahle mfowethu phela sana suyeka lo munye hayi ngiyeni wangithola ngabe wena uthi uShembe wandiza kwaze wakhuza into ayisuka nje sasimiya ningabokhuza siwelungisa umuntu. Amen. Yebo Nkosi. Akalungisa ukala bese khuza ungathi ubendisa ungabona ngendisa. Uthi ungamenzi uShembe into yokudlala. Khona into eyohlula bonke abasemhlabeni besidinga uShembe kuwena. Nkosi. Uyobonakala ke ebusuku ngalelo langa. Uyokusuka uhamba ucasha la. Ngiyancenga amaNazaretha nabafikayo bayazi lenkolo la ekhaya ungafika umuntu yaba ngiyishela ahambe siyaba ngenyawo zakhe. Amen. Ekhaya khona ukuphila. Amen. Afike enosizi acela umsebenzi abuye sezoba ukuthi umsebenzi owuthola. Umusha uphethe yonke into afika azocela ingane. Beneminyaka noma kodwa bengayitholi ingane. Makwafika kushamba uShembe amnika intambo, amnika amanzi, amnika amafutha, ahamba asebenzile into afika ayithola ingane. Ngoba ayikho into engekho la kaShembe. Ngiyacela ke la besama nabo bakholwe ngeqiniso. Amen. Ukuze laba abantu abasivakashele babone ukholwa mina bese bekhetha inkosi. Amen. Oh, ingcwele. Amen. Hlanganani maNazaretha. Nibe munye, nilwe noSathane. uSathane akalutho. Uyabhilida nje lesikhathana esincane kodwa yena uyanqotshwa. Wayengaqofa ezulwini kulobalo. Waqoshelwa wona ukuthi uyanqotshwa. Amandla akhe ayaphela. Amen.
hayi kumele ithi zozenza inonisa wena nje banila alokhumbula uthi nafika kanjani Nkosi yami. Babona umuntu uma efika la ekhaya eze ngosizo luthi siyangayona inhloso yakhe kusuke ukuthanda ebizwa uShembe. Amen. Amen. Kanti ukubizwa la ekhaya yenze ufike la ekhaya uzokhonzela abakini yasebalala abangazabe bayibonele indlela. Wena-ke uma uphuma kule ndlela nabo bayakhishwa lapha. Funa-ke ube qotho ekholweni. Nkosi senze. Ushabe futhi uyisefa, uyakwazi ukusefa. Akhetha abafunayo, abayeka abangayekayo. Nkosi. Abahlungu abantu bayashungwa. Nkosi. Iwasila sashungwa thina. Khona elinye ibandla lapho uma kuthina elaba ngahluzelo thina sasala. Awubanga phela uthanda umuntu lo uthanda waba uthanda uShembe. Amen. Ngoba kuyinhlanhla uyibona indlela yaphambili kunokuduka emini. Amen. La sikhona manje sikuphelele. Amen. Sikhona sisezulwini. Amen. Iqiniso. Amen. Oh, ingcwele. Amen. Umuntu la ekhaya ufike egula. Angibathandazeli abantu ngoba ngezandla njengayikole ezinye mina. Umuntu ufike egula. Kunengubo ethandazela la ekhaya. Kunabashumayeli abathandazela umuntu ngomthandazo. Abaningi abafike kumina baphelela kubashumayeli umuntu ahambe seyakubo esephilile. Amen. Ekhaya kuthiwa kuney'ngilosi. Amen. Anokwazi ukuthi uma ngingaphumi ngithi aphuma abashumayeli ningabe yini. Ngisuke liphuma kumele izwi ngisuke nginabo. Amen. Oh, ingcwele. Amen. Anobheka eManazaretha ngibona kodwa abangithanda kakhulu. Angeke ngabona la kufika abantu bamatekisi. Abantu abangayigqoki ingubo emhlophe bangithanda ukudlula ngengqoki emhlophe madoda. Ngiyabona bengithanda ukudlula nina. Ngoba nina ngihleli ebusweni. Ngiyabona ugesi sengikukhokhela kakhulu kanti noshosha kumina. WeManazaretha. WeManazaretha. Ngiyabona ugesi sengikukhokhela kakhulu kanti nina ngiphuma intambo kulogesi oza kumina. Angiyifunile leyo nto njalo. Amen. Oyenzayo leyo nto akayiyeke. Amen. Phela madoda masize esontweni sife singazile ukuzontshontshelana. Awu madoda nitshontshelise nitshontshelwe uShembe. Uyabona-ke manje ugesi madoda.
Ningindlela zokusubuka. Baningi siyahamba nabo kodwa inhliziyo zabo zikude nathi. Bantwana baNkulunkulu thambisani inhliziyo bese niba nami ngeqiniso. Amen. Oh, ingcwele. Kukhanya kufikile abantu balandela unyaka kade esho ukuthi usukusile. Manje masihlangene lana sisolungisa indlela zethu esihamba ngazo mhlawumbe uNkulunkulu esithuthayo umphefumulo wakhe. Nkosi yami. Sizibhala amagama ethu encwadini yokuphila. Maye mawuthatha ugesi kaShembe uyobhala ngalisula. So ngusishamba ukuthi asingenise ezulwini lakhe ngeyinsuku zokugcina. Khona into fanele yazi niyabanazaretha nina nokukhanya kweso. Amen. Abantu ababonele kunina konke kuhle. Bese beyibona le ndlela esihamba ukuthi yinhle bese bekhetha inkosi behamba nathi. Amen. Oh, amen. Siyacela ngoshaka ukuthi alungise kuthina onembeza. Senze okuhle njalo phambi kaNkulunkulu. Ungifundela ke. Khona egcineni sokuzwa abantwana abamanazaretha engcwele. Ungifundela Efesu 4 verse 25 kuya 27. Yani mema bafowethu Efesu 4 verse 25 kuya 27. Ngakho lahlana amanga. Ngakho-ke lahlana amanga. Nikhulume. Khulume iqiniso. Lona lo ngumakhelwane wakhe. Lona ngumakhelwane wakhe. Lokho singamalungu omunye. Ngakho singamalungu omunye. Thukuthelane ningoni. Ilanga malingashoni nokuthukuthelana. Ilanga balingashoni lisathukuthelene. Ingamniki usathane indawo. Ngiyabonga baba. Nkosibusisa. Incwadi thukuthelane ningoni. Ilanga malingashoni lisathukuthelene. Bangamanazaretha. Nangabe uthukuthele. Angashoni ilanga ngisaqabene nomunye nithukuthelelene. Kufanele nihlangane. Niqhawulane. Nibonisane.
na umuntu munye bese ngixolelana nitshele super singamakholwa sokuthi Amen. Amen. sengithatha ke abantu bakaNkulunkulu mina maNazaretha njengoba ngilapha kwenu ngithanda nonke ngokulinganayo esandleni sami ngifisa ngathi sonke isikhathi ngalo nenza okuhle angwami ukuze igama lami libe lihle Amen. nasezulwini phela mina mangiphambi kwenu ngizoninikeza ithemba lokuphila Amen. ngizonivuselela ekhululeni nakho Amen. abantu bonke abakholwa Amen. My faith. nibe moye nithokozelelane usuku nemini ngey'khathi zonke nithandane lonto engikufunayo kakhulu ukuthi nithandane ngabe khona ukhomba omunye bafe futhi babaphelele abantu abathi abantu ababaphiwe bathi usibani banangumpiwe babafe labo bantu babona umhlaba bawuthi umuntu akaphiwe wena uzophiwa umuntu babizane Wakho yini? ngoba nana sovuselela uthando ukuze sithandane sibe munye Amen. uma uthi umuntu awumphiwe uhlale ekhaya wena futhi uphiwe abantu uze abantu la abazovuselela Amen. thokozelelane nithandane nje ngoJehova khona naye wanani ngiyikhathi zonke nami futhi kunjalo manithandana ngiyoba nani njalo angikunishiye nje le nsuku siye wagombela Amen. manje ngesibelelo sekhulu namashumi amathathu 130 docela uFumelo Vilakazi basengazimulweni sikhaya isihlabelelo inkosi Mbusisa Amen. inkosi uSuphamangwe Amen.